ngithi mina njengongizwe umlando kaMchunu sekisithathile isinqumo akuna isihlangana Zulu ngifuna ukubona ke kusasa ukuthi ubani omkhulu uZulu nezitabane ngoba namhlanje eGoli nje bayangitheka lapha ba live itabane ziyamasha ziyabhikisha zithi ke ngeke zizwe ngongizwe zithi ke ngoba utabane bethu abeyisona saphela amandla asinankinga lobutabane benu qhubekani nikhwelane neze yonke into kodwa musana ukuza osikompilo lethu nasekuntweni ukuphila kuthina njengozulu sithandaza ngayo lemvunulo inyongo yethu le impepho yethu le umsamo wethu lo inkatha yethu lena yomsamo awukwazi ukuthatha umNazaretha wakwashembe uyongenela ngokuhlabhini ucatha amaNazaretha azothula ngoba kuthiwa yakholwa asoze kuza kwenzeka lokho awukwazi ukuthatha ingubo yasewholesale uhambe uyongena ngayo phakathi ematshwaleni wenza izinto eziphambene nenkambiso yalawo mbala lokho okwenzeka emasosheni yokuthi isosha awukwazi ukugqoka imvumo yamasosha ngalona isosha awukwazi ukugqoka imvumo yamaphoyisa ngalona iphoyisa siyakudinga la uhulumeni uzoshaya lo mthetho la thina ke siyakhula thina njengamZulu ke asibhedelwa ke thina ke usile kusasa ngifuna ukungiyeza akudlalwa la mina futhi mina ngisinekile nje ke ngithi mina Khostabani sagqoka imvunulo yakwaZulu ngifile ngithatha isinqumo ngikhipha istatement ngithi mina kusasa noma akuphele nya akukho sitabane sophinde sivunule ngemvunulo yakwaZulu noma ngabe senzani noma ngabe senza icontent noma ngabe senza umcimbi noma ngabe senza siyaganda noma senza ngemvunulo yakwaZulu ngobuqhawe bakaZulu negazi lakwaZulu ngithi mina njengongizwe umlando kaMchunu sekisithathile isinqumo akuna sitabane saphinde sayigqoka lomvunulo le mvunulo kusukela kusasa umshubo manje sengishilo masuke eJiphi sehlela khona ngqo kwaMayimayi ngithatha isinqumo sokuthi la isilo singekwazi ukufinyelela khona uma sangikhomba okusho ukuthi mina kufanele ngifinyelele lesisilo esingesikwazi ukukhuluma uqonde ngenxa yemithetho ethize ngeke mina ngingakhulumi lokho ngoba ngumlomo waso ngiyiso lasisilo ngakho futhi ngiphinde futhi ngibe umntwana oneqapho ngobuZulu bethu nokubaleka kwesilo lobuAfrika okuyiyona into kuphela esine nayo sithi ikusasa njengakusasa lokusayo hlangana Zulu kusasa lokusayo ngo10 o'clock sikhulumile nezinsizwa lapha induna zasemahostela ke ubaba uShalazile umfukambatha obaba uNkaberong imvelase lapha eJiphi hostel soqala lapha eJiphi ngo10 ekseni soqala lapha ngo10 ekseni lapha eDenver hostel la ngahlala khona ngakhulela khona ngisuke lapho sisiye eJiphi masuke eJiphi sehlela khona ngqo kwaMayimayi ke siyoba nomhlangano neinduna nesizwe esakwaZulu sikubabaze lokhu okusehlelayo ukuthi kuthathwa ingubo yethu yokuthandaza ke uZulu akhuqiswe ngamadolo kanje alulazwe uthathe izihlangu into abayihloniphayo ke abaleyonkolo uyishibhise uthi ayilutho wena ufuna uthatha ulimi uyolifaka ugqisha kwenye indoda ubugqoke imvunulo yamakhosi akithi kwaZulu asinankinga nokutabane benu siphilile nani nizitabani uhulumeni onikeza amalungelo wathi gala nanodwa uhulumeni wathi akube nama abortion kulelizwe ke sakuthula konke lokho manje usethi indoda ayishintshe ibe umfazi ibiza isibongo somfazi